Yeah, sikwi live concert. Kushamnandi kanjalo ke uthobekile isidudla setheku. Sesimtshele kaningi umlaleli ukuthi osukwini namhlanje sinesihambeli sethu esiqavile liright igama lizwe ngesebenzisa sesihloniphekile nesikwazi ukuthi qavile sihloniphekile. Yeah, ku right. Akufani nawe. Yeah, cishe mhlawumbe umlaleli uzomkhumbula it's a wonderful day. Sizomkhumbula kakhulu ngomnyaka ya 2009 efika ngesikhathi ke umama uHlengo Mhlaba eqopha iDVD yakhe ngo 2007 nokuningi asesinikeze khona uthembekile yehlamlilo okuningi kanti kulezi insuku samkelo hawu ku TikTok ngapha uthi uyajika I know ngathi ngiqwashile ngathi ake ngene ku TikTok ngathi mina hayibo nangu uthobekile ngathi ngingena ngapha nangu uthobekile ngathi hayi abantu makuyisikhathi sabo abantu bayekeni bakithi. Sidudla sethe uyaphila? Ngiyaphila bhuti wami ngeze impela ayisi right kakhulu nathi ithuba lakho nje ubingelela abalaleli bethu kade bekulindile bekubheke ngabomvu. Ya ngiqale nje ngibingelele nabo bhuti bami nonke e-studio kwaze kwagcwala e-studio. Ngiyabingelela kakhulu bonke abalaleli be-radio Ikhwezi egameni lika Kristu Jesu. Ngiqale ngiqinisekise la uzalelwe eScott. Yes, ngiyajabula nje ungibuza la ngizalelwe eScott eNtaba Mhlophe emahlutshini. Ngifuna sinyakaze sonke ke eScott njengamanje. Yeah, uqhomfane nemtshezi isondelani sesikhona nathi isikhathi sesifikile. Impela mhlambe phezulu eqhulini ngiyafisa ke sibheke kancane hlehle kancane nje sibheke usakhula eScott ubuye intombazane enjani hluphayo khuzwa njalo wazwasho njalo ngathi uyazi ehluphana ngangihlupa nje uhlupha ndlelani thanda ukulwa phakimbi ngithanda ukuphakimbi ngiyabona kodwa namanje ngangithanda nje ukuphakimbi la kunempi khona kwakwazi ukuthi ngiphakathi ukungahlonipha abantu abadala ngangazi ukuthi umuntu efuna umhlonipha uma wami kuphela abantu basekhaya omunye umuntu nje ngangicabanga ukuthi isilwane. Lo mbuzo uhlezi njalo uSolimini ngesikhathi se-interview umculo ekhaya vele nikhula ni khonza wasengeneka kuyona igospel kubeku kanjani ngesikhathi sakhona? Ngangingalifuna la lihambe khona isonto ngangingakhonzi nje angifuna ngangakhonzi ngangithanda imbholo kahle fana becula umaskandi. Exactly ngisathi ngisho lapho ukuthi kahle nje mina ngifuna abe ngicula umaskandi because ngangithanda ukulida la kunamantombazane kuyagidwa khona nabafana ngangithanda nje into enjalo cha isonto ngangingalingeni lokho kwangempela. uNkulunkulu uyazenza izinto zakhe. I'm telling you. Okay, usungenileke manje endimeni ialbum yakho yokuqala yayithi ke uthembekile ne. Yeah. Yakuphatha kanjani mayibona uma uyibona iba yimpumelelo wawuvela ukulindele? Cha ngakwazi ukuthi ngangena e-studio ngoba basebeshilo futhi abazi ukuthi lento uhlobo lo music alingeni. Number 1 ngangakwazi ukucula ngoba mina ngangasonti. Mina ngangithi ngicula nabecula abantu ngiyacula hayi bangivale same time ngithi awusengibhimbile because ngempela ngangibhimba nami ngathi angizwe endlebeni until ke ngisindiswa ngaba nje esikoleni mina insindiso kwakusathi SCM ngo 1999 ila khona ngafe ngamukela khona uJesu akwangakholwa umuntu futhi ukuthi ngisindiswe lokwangempela because ivangeli laqala uyalazi musibeli strong kangakanani mina ngapha phamba sengibhuquza lapha phansi uniform isimhlophe into engayazi uzuyibona kanti kwase bokusindisa kwami ngaphendulwa nje ivese encane nje kunendlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kanti isiphetho sayo uzofa yebo mina ngikufunda kubazalwane ngangihamba nabazalwane osisijoy Hlubi bebaningi ngibalandele emva kwabo ngingaculi kodwa becula ke bona babecula kakhulu then ke ngase ngiyaqala ke hawu ngeze kuthiwa nama ngicula ichorus kodwa kokuqala ekungihlekisayo omunye umama wangiqhobe esontweni ethi ke ucela ngilide ama chorus hey ngasukuma with confidence ngathi ngisathi nje ngaliqala kahle bavuma ngathi ngiyabuyela ngene kwesibili kodwa hayi shothi mama hayi siyabonga hayi siyabonga yageja. Ngicabanga njengoba sibalulile ukuthi waqala sikubona kuthiwa kunesidudla saseThekwini okuyilapho kongabanga usabheke emuva yamanjani ke kakhulukazi ke indlela abantu abakwazi ukuthi bekuthathe ngamanje ngiyazi ke lokho ekumenyeze njalo sisithobekile uyakhipha ukhipha nini nakho abantu sebekutholile ukudla kumnandi kakhulu. Ngokufika kwami ngingena ku live DVD ngangazi ukuthi ngangazi ukuthi yini yenziwani mina bengisemuva mina ngezinto so uHlengo mayengibiza ethi angize ngizwe wayethi angizombukela ePlayhouse na ungakhumbula lapha nxa singendlela engigqoke ngayo
akuyona nje indawo hayi ngiyibona igqonga ngiyibona ukuthi hayi khona kwakunzima so mina ngiyayithi ngiyohlala ngoba uthe angizombukela kanti ngizothi sengihleli phansi avela athi kunesidudla esila akuyona into eniplanile lutho ngisho rehearsal ngangazi nje njengoba even uRasta egijima ngakho keyboard wangisiza uRasta owangisiza kakhulu because kwi-God's Army ngangihlala ngicula lona lecula nxa singene kanti uRasta mayefuna ukufunda ikeyboard ufunda ngayo ingoma so mase ngibuya uvela wafaka le ngoma vela ade ngidlalelwa nayo kwi-God's Army kanti ngishithi kwase kuyi breakthrough yami ngibheka la ingoma yakho ethi Wonderful Day yayinominatiwe lapha kuma Crown but ke yangaphumelela kwakuphatha kanjani lo kwangiphatha kabuhlungu kodwa futhi ke azange ngoba ngendlela eyinedumela ngayo sure nawe uyithwele ngeqomo kakhulu but ke ngasizwa ukuthi nginento nje into mayifika kimi uNkulunkulu uthi usuke ethanda vele ukuthi yenzeke yabo ngoba na kwesinye radio station ngaba number kacishe ngokuhlukanisa unyaka kwala kancane hayi futhi impela wawuphiwe ngalento ugcotshiwe ngayo khona ama album nengoma oyiphika ukuthi yabona la this was the best engakwazi ukuthi ngingayibalule isiqeda ngizwa ngiyazi ukuthi nayo futhi abantu kaningi akhona amanye before othi nje mawabala uthi yabo this one iyona best Wonderful Day kodwa alandele leyo kuqala adwicula uthi ke you are faithful lethu thembekile iyona yasha double platinum oh yeah so Wonderful Day kube ngaphezulu kwakho shothi iyo Wonderful Day then bese kuba angitshela ukuthi mina Zungu uqala makuthiwa umculo ushaya iplatinum nje hayi shothi angimali kuyafiwa la kodwa kunjalo asingene kunayi ke eshisi khotha kulezi insuku he will make a way yini efike emqondweni ubhala lengoma number 1 kuba honest angikwazi ukubhala ngibhalela uDumi ingoma wanginika nje umuqa wathi naye ingoma ithi ngathi naye ingoma wanginika sengisa studio bese ngiphakathi sengisa studio ngamfonela Dumi ngangithe ngicela ungibhalele ingoma wavelathi kahle mama ngisazocheck wachecka ngempela ngisamile lapho ayisenda ke mayisenda ngangena e-studio ngafaka ama singers yaqhuma kanjalo uthini umuzwa wakhe masiphezulu kanje wangisendela nje eqala ukuze iclip yokuqala wathi hey mama wazi wangibusisa hey mama waze wayidlali wayishaya ingoma ngendlela engifuna ngayo so nami kwangijabulisa ukuthi how umnikazi wengoma excited kusebenza kakhulukazi nabantu abafana noDumi uthi na ku inspire kangakanani kanjani futhi kakhulukazi kumculo wegospel okwenzayo kuwena njengomculi kwangisiza kakhulu nokuthi mina I think into engenza ngikwazi ukuphila nabaculi abaningi ngiyimi angikompete nomunye umuntu ngiba nento ukuthi anginayo lento ukuthi mangena stage ngifuna ukumbela umgodi yabo anginayo nje ngisebenza nabo njengabafowethu and ngiyayazi indawo yami nabo bayazi indawo yabo so kungiphilisa kamnandi nje ukuthi ngikwazi nokucela usizo ukubona especially uDumi ngoba uDumi mdala kunami ku-industry mncane kodwa ngokwe-age so vele ngisakwe God's Army uDumi wayeseyi artist so bengibukela ngimlandela ngilongibuso ngayithanda indlela eyona kanti sizovela sixhumane sizwane ngalendlela yakhe angushilo mbuzo masi no artist esinalo la njengoba njalo ngolehlane siba ne artist ngifuna ukubheka la ukuthi I technology ishintshile izinto sisuka kuma CDs whereby bukwazi ukufaka ama CD yawo 20 kwiboot ukuze mawufika la ufika khona uthi hayibo ubuye na kusama sentshana kuhamba kanjani ku online kuyaphileka kuyaphileka ngokuthi phela abantu ba download ingoma ngesikhathi abantu be streamer khona nawo ukutholayo but akusafani iqiniso ukuthi akusafani so ngamanye amazwi ayengcono ama CDs kakhulu mangathi wabuya impela ngoba phela ngiyasho ukuthi nala ngabe usiphathele manje ambalwa ukuthi uphinde emva nonsombulwana abambalwa khona ubongisi Mkhwanazi uthi simlindile ngokubekezela ingonyama umbhoro weRichards Bay uthi bese ngithi ke ngumsakazi wethu omusho sesithombeni ubona isithombe sikathobekile enqashiwe bakithi ngithanda ke ukubonga nje kuthebekile ngomculo wakhe ngiyabusiseka qhubeka njalo siyambonga ke uNkulunkulu ngawe from usiyabonga Ntembisweni yabonga kakhulu ukuthi asizwe la ukuthi kuthiwani la hayi wekhombo nakasithethela isithandwa sethu sisithobekile hayi kodwa ngiyayithanda namanje Wonderful Day it's a wonderful day hayi wakwayishaya mnambithi ngabona kusukuma nje izalukwazi zaba semva kwakho hayi thobekile hayi nasiculela badabuthi nasibusisa umamshuzi welobha
Yabonga mamsho. Shuziwe ulapha eMnambithi. Oh Mkhaya. Thank you Mkhaya. Asizwe la. Awu sanibona webasakazi bamntambama basakazi bambogcina ubuhlelweni lolu ezikhathini zokugcina. Cha ke ngibingelele lapho kuyisihambeli senu umculo wethu esimthanda kakhulu. Engicela nje ukubuza kuyena ukuthi ngabe uyakujabulela lokho esikumbiza ngakho masithi isidudla seTheku. Kuyamthokozisa lokho noma mhlambe uswazi wathi nje hayi ngoba bangisho njalo angisale sengivuma nje. Bengicela ukubuza lapho nje ngiyabonga ke sonala kwamdletshe ngilayisho wayo emasondweni. Nali sulumane la wamdletshe lapha eshowe. Ngiyamuzwa uqinisile kufanele omunye umuntu wangisho kwenye TV lama TV ethu wathi nje usunede waphumelela usuzoyibiza zaseThekwini uyasijwayela wena ukhulele endaweni ethile kwakuthi angikwazi kumphendula kodwa ngangifisa ukumphendula ukuthi cha ngangiseThekwini ngathi ziphi idudla zaseThekwini angisona saseThekwini kodwa ngiseThekwini ziphi kwavela kwa stage name sami angihlali kwaseThekwini uzubona futhi ke stage name ngeke usithine uphinde ubuyisele nasemphakathini ulandise kafushane ngalokho. Yes ngiyakwazi ukuthi ngihlanganise something kuThobekile Foundation ngiyosiza yabo nje ngako escort ngapha ngakithi eStenga ngangihambisela abantu kunabantu abaningi abantu badle treatment but abanakudle baswele ngisho impuphu yonke le yanto so mina ngangithi ngihambisa nje emphakathini kanti ngizodibana nabantu abasesidingweni esimangalisayo so ngivamisela ukuthi ngikwenze ngihambe ngiyolekelela umphakathi. Sanibona abasakazi bethu abahle nosisuthobekile hayi bandla siyajabula kakhulu hayibo nashintsha kamnandi benalishintsha kamnandi buhlelo nashintsha ngosisuthobekile cha umculo wakhe uyangibusisa nje kakhulu. Alright ukushoyena la uchule bekhwezi elaphana ke eTransfit uthi ngesinye isikhathi yazi kuba umsakazi bese kwesinye isikhathi ube umlaleli umangaliso Zuma uthi ngicela ningikhonzele kumama wami lapho uThobekile nimtshela ukuthi ngimthanda njengayizolo aqhubeke njalo ukusibusisa ngomculo omnandi futhi ke inkosi iqhubeke njalo nokumbusisa from umangalisa ngiyazi ukuthi last time ula emsakazweni wawo awubakethi asizwe la kafushane ukuthi bathini ngibingelela intombi leyo esestudio Thobekile ngithi mina ngiyamangala masekuthiwa uyi isidudla saseThekwini kanti yena wathi ziphi idudla zaseThekwini ngayibona naleyo CD ayikhuluma kuyo wazi waphendula uhlenge umhlaba wathi nazi manje masekuthiwa uyena isidudla saseThekwini ngiyaxakeka yabona ngithanda kakhulu Thobekile ngikhumbula nangelilanga sihamba nawe senkonzweni ehholo kukhona uNJ sakukhumbula nje futhi siyakuthanda qhubekele phambili. Alright nangu umuntu oyiqonda kangcono lento. Ngiyabonga mama wami ukuthi uyiunderstand inkosi yami. Asivaleni bafethu ke elakho lokugcina kakhulukazi kumuntu ofuna ukungena kulomkhakha wegospel mhlambe futhi obukela kuwe incingo zami ngendlela eziphayiza ngakhona la ngibuka nesikhathi kodwa ke mhlamba sibampintshe ke ababili nje abathathu ikhwezi molo baba uyaphila kakhulu si right kakhulu nase seTheku sigcwele indle hey no sisi ngiyamhlonipha kakhulu ngithi ngoba nesikhathi asisekho mamthobekile uNkulunkulu akabe nawe ngiyabonga uthi uNkulunkulu mebusisa abanye abantu mebusisa wena usuke ngabusiswe nekuphela yebo kodwa usuke elule isandla kwabanye abantu uNkulunkulu akakugcine uqhubeke njalo mntakamama bengithi uzodweba nje kube kanye ingoma yakhe phela hayi ngeke inabantu bayo lento selile naye ukuthi edimba angisho kodwa ngizwe ngayo iBhayibheli lithi yokudala kudlulile manje sekuvela okusha yabo nami ngivumelana nalokho ingakho nami ngingafuni ukuqala la kade eshiye khona bye bye uNkulunkulu akabe nomusa amen alright sekhwezi sabona yebo niyaphila yebo ma yamculo wakhe yangibusisa ngani yami igefuru awuletha ngani phezulu ish hayi bazodlala kodwa banalo abanalo usicebelana ngizobanika ma
Awu please ngani yami. Yebo. Siyabonga kakhulu. Benobusuku oluhle. Umsebenzi wakho uqhubeke njalo nayo inkosi isiphile. Ngiyabonga mama. Siyabonga kakhulu ma. Bengisafuna ukubhekela ukuthi kumuntu osafisa ukungena endimeni yezomculo kakhulukazi umuntu osemusha. Lingathini lakho iziphi izinto mhlawumbe kufanele ayiqaphele endimeni ukuze abe umculo ophumelelayo? Akazokwenza lento uNkulunkulu amnike yona. Angabi uhlengi usekhona ku-industry. Angabi udumo usekhona ku-industry. Umuntu azathi ngikhiphile kanti uzosinika lo muntu vele sinaye. So leli talent onalo uyikhipha lona ungazami ukulinonga ngohlengi wena ngobanye abantu aseceleni. Ube uwena nje two umesaba uNkulunkulu kuyasiza ukuba ku-industry umesaba uNkulunkulu kuyasiza futhi ukuthi ubahlonipha abantu. Intobeko njalo yabo mina ngabamba le facility nje shaya ngathi abanye bakhulu kunawo so liyangisebenzela kakhulu thini kulaba abaqhelelene nepeni abafaka kuhovini ngoba futhi useshini ubalulile uthobekile ukuthi akakwazi ukubhala kodwa bakhona abacula bambalela futhi bambalela into esingakaze sizwe afika yenze ngendlela okuyiyona kodwa sikaningi silokho esikhalile ikwazi kwafuthi unyeza nala kwigospel niyafuthumeza khona kakhulu la kwigospel uyasizakala muzofuthumeza but umoya kaNkulunkulu bemningi because khona abantu abathi bengena kwi-industry angene ngayo ingoma efudunyeziwe kodwa uthola ukuthi izomvulela iminyango so kwanje uvela usukele kuwo ungenasikhathi nokuyihlupha ukubukeza izinto besiqhamuthi uzofudumeza nje kanjalo. Bese siyabonga kakhulu mfethu ukuthi ke usihloniphe uzoba nathi la emsakazweni iKwez FM. Ngiyabona ke izincingo ziyaphayiza abalaleli bafuna ukukhuluma nawe kodwa ke ngenxa yesikhathi nawe ke nezinto ke ubhizi nazo kufanele sikudedele lakho lokugcina nje. Abantu abadownload ingoma yami njengoba ngaba ngikho because ngikhona nje ngenxa yabantu so abanye abazi download kanjani but ingane zamanje ziyakwazi download kanjani mungakwazi ukuthi mntanami download ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngasupport na kwiKwez FM ngiyabonga indlela eningidlala ngayo nami yangithobisa kusekhaya noma ngabe izindle zodaka safana manje mawukhipha nje into yokuqala ufanele uyicabange iKwez ngiyabonga before ke kwezinye indawo ke ngiyakuzwa khiphe kanje ngendlela yakhona chwe sibheke phasikeni